Hhayi, ingane zakwethu anginibingelele. Mayishiya Online TV le, ucofoze nje u-subscribe ukuze ukwazi ukuthola zonke iy'ndaba kule channel yethu ekhulayo. Silapha-ke ku-1600 subscribers, siyakhula nje kancane. Nangu u-Brown Mkhuthi, eyi lo baba lo kuzomele bembhekisise. Khona into eshaya amanzi ngaye lo baba lo. Khona into eshaya amanzi ngaye. Into zakhe hlangana ngathi uyisigebengu kakhulu. Yabo, sisuka kwiskandali sokudutshulwa kwemoto kungatholakali kahle. Kodwa-ke hhayi, angifuni ukuyizwa ngedwa le mbudane. Uchofoze subscribe ngane zakwethu uma uqeda ukuyibuka le video uma ukuthi uyaqala ukuthola lo mbukiso wethu. Amen. Danko.